Hey, bengazothola ithuba. Ngiyathobeka kodwa kuba sohlelweni njengalolu. Ngizizwa ngithobeke kakhulu uma ngisinomhlangano njengalona, imbize njengalena eneyalo. Cha, eyethu thina amadoda ilula ngoba sibizelwe thina ukuthanda. Into esibhekayo thina sibheka ukuthi siyathotshelwa yini. Kungenzeka mhlawumbe ngakashadelo kube nabo abantu bebe bathathu. Kodwa le iyodwa into osukuyifuna ufuna intobeko. Uma kukhona yosala nentobeko uyena ogcina unamathela kuyena uthi hayi kodwa uma sibanibano uyayithoba noma izinto zingahambi kahle. Izinto ezenzekile zingahambi kahle uyayithoba akalwi nami. Ngoba okubalekile ukuthi singayitholi kuba sesiyalwa. Kodwa sithola ukuthi noma into sezenzekile. Kodwa ungcono umuntu owehlela ngezathu ungcono umbone ukuthi uyakhala ongcono. Ukunomuntu ozokungqavuza ubone ukuthi angathi akuzokulalwa ke lapha. Kodwa sidinga ukuthi zithi izinto zingahambi kahle zinjalo nami ngoba nami ngisuke ngiyibona ukuthi cha angathi nginyathele kwenye indawo nginyathelanga kahle. Kodwa uma wena uyithobile lokho kuya ngakho bese ngiyilungisa nami ukuthi hey ngidinga ukuba ngiyilungise. Kodwa nje uma uyingqavuza zosuyilime ziyetsheni zithi awu vele akunakhanda lokho. Kufanele ngiyofuna umuntu ozokwakha lo muzi wasekhaya ngoba ngeke kuzokwakha umuzi akunakhanda. Umuntu ugcina seyibona ke esesala. Esebona sekuthiwa hayi sekanje kokhuleka kwasibanibani. Kanti lapha kwasibanibani lapho kubonakala khona ukuthi hayi ngazathi singaqhubha. Ngoba zithi izimo noba singavumi kodwa sithola siyabambisana. Akukho la sigcina singabambisana. Ngingathi nje ilokho nje ukuthi sinake lokho ukuthi nisitreata kanjani thina bese sesiyabona ukuthi ayikhona lento esiyifunayo bese siqhubekele phambili. Yebo. Siyabonga kakhulu. Khona umbuzo kade ubuziwe ngicabanga siphendule besifuna ngako mama komakoti abancane. Lo mbuzo ubheke komakoti abancane. Bengeke ngawubuza kodwa komunye wosisi ukuthi wenze njani uma usola ngathi umyeni wakho kunentombazane sikunikeza inkinga wenze njani kuleso simo wenze njani? Sanibonani. Yebo. Njani? Siyaphila. Ayikho into oyenzakho mabe indoda iqonyiwe kuphela kwakho uthuthule ngoba wena usemzini wakho. Ukumukela awuxoshiwe akushiwa ukuthi uthando lakho sekuphelini. Okwakho wena ukunakekela ikhaya obekwe kulo umuzi obekwe kuwo. Ukunakekele abantu olethelwe kubo ukuthi banake. Okwenziwa indoda ngeke izikiyeke ngokukhuluma nangokuthetha nangokunyanya. Ekwenza iyakwenza uyathanda uthandi izokwenza. Uma ke ngifike sisi kubhlungu ne ngiyeza ukuthi inhliziyo iyaphuba ngomlomo. Ngenza kanjani esimele sinjengaleso? Ngoba ngichaza nje ukuthi ukuthula phuza amanzi obeshe noma isibiya uguqe ngedolo ukhuleke akushiwa ukuthi ayisakuthandi umuntu esilisa ukudalela ukuqonywa funeke lokho sikumukele umuntu esilisa ukudalele ukuqonywa futhi angeke futhi akuyeke ukuqonywa ngokuthi usukhona wena. Ngiphin siyabonga kakhulu Mesisikhoza ngamazwi amnandi. Oh hey kazi mina ngiyokwenza njani bafethu? Yay! Siphinde sithathe omnye makoti lana asithathe asibeke ngohambo lwakho ukuthi izimo ababhekana nazo yini ngibabuzile ukuthi yini ekwenza ukuthi makwenzeka zivuka izimo emzini wakho ungahambi uye ekhayini uyosho ukuthi nakho ubaba kaSibanibani nangumyeni wami engenza 1 2 3 ungekho right. Mamtshali yini ekwenza ukuthi ungayi ekhayini uyobika? Makhazi ungangiphendulela? Ngiyabingelela bonke omama bakhona. Sibingelele nobaba Dlamini nobaba nabo bonke umphakathi ngeqiniso. Ngiyamuza siswami sengikhethile ukuthi izathu esingenza ukuthi
uma kunezimo obhekana nazo emzini wakho ungaphindele ekhaya yobatshena zona lezo zimo. Izimo bayasho mama ukuthi ihlezi zikhona futhi zazikhona emandulo namanje zizoba khona zohlezi zikhona. Manje ukuphindela ekhaya ayikho inkinga isimo singadluli. Ayikho inkinga engalungiseki. Uma kunenkinga obhekene nayo nomyeni wakho, uma usuphindele ekhaya hlasimpe ilungiseke lo nkinga leyo. Ekhaya bohlezi bemzonda umyeni wakho, bezonda ngisho emzini. Wena thola ukuthi usukulungisile lokho nomyeni wakho kodwa bona basana lokho. Yebo, ngiyabonga. Siyabonga kakhulu komakoti abasha bayasho ukuthi emzini kuyabekezelwa. Nabe impela bayagqumezela bathi indoda cha iyohlezi iqonywa ngeke ingaqonywa. He madoda. Uyabona makusha abantu omakoti abancane kanje? Ayikho engaqonyiwe. Isuke ngifihlela kuphela. Iyangihlonipha. Mina ankopoloti. Indoda ayikho indoda engenawo umakhwapheni futhi mayingahlala nawe kakhulukazi. Ukuthi nje iyakuhlonipha. Futhi nawe ungazi uhambe ushiya indoda yakho indoda yakhe ekuthandayo ethi eshoyo kulo umakhwapheni ukuthi ngisaye ekhaya ngisaye kumkwami. Ushiyele umuntu omfonele se-toilet ethi mayifuna ukumfonela ahambe aye e-toilet ethi ngibona imiss call lapha manje bengizenonkosikazi. Wena uzoshiya indoda yakho uyishiyele lo muntu lo. Uyayibona ni kodwa ukuthi awuphilile kahle ekhanda. Awuphilile kahle ekhanda. Uphazamisekile ngoba lo muntu uya mayomfonela ukhetha ikhona. Wena ukhuluma mayizokhuluma nawe akabaleki kuye mayinaye. Ukhuluma nje naye. Nawe nje thawo nkosikazi uyaphila ziyaphila izingane. Wena kodwa usukhetha ukuphuma ke manje uhambe ushiya indoda yakho na ufuna ukuyofonela e-toilet. Awu kahle wena. Cha sishaya izandla ezinkulu. Aze anamandla amazwi anamandla. Ngeke ngiphinde ngize kuwe mama ngenze njani ke uma lo othanda umyeni wami kuyena ongichuluzayo. Mhlawumbe uyangithuka ke. Mhlawumbe uyangifonela noma uyangithuka njengoba ngimina ngisheshe ukugadla nje. Kufanele ngenze njani isimene esinjengaleso? Utshele nje lo sisi ukuthi wesisi. Uyazi ukuthi ngoba ulapha esikhotheni uright ulapha. Musu kungisukela mina ngisendlini. Uyazi ukuthi mina ngisehlela endlini. Wena usehlathini. Hlala ehlathini lakho nje sesungangiphazamisi ngoba nama ngikuphazamisi esikhotheni sakho. Ukuze siphile kahle na uma ngabe ufuna ukuyigana le ndoda yami yehla la ukhona ngoba ngeke uzuyinuke mawusenje. Umtshele nje ukhethe uthi ngeke uyinuke sisile ndoda uma ngabe kulolu hlobo ulona. Uyabona nje ngoba mina ngayigana ngoba akaze ngithuke umuntu nami babe khona akaze ngithuke umuntu. Uma uzothuka mina ngicabanga ukuthi le ndoda uzoyizuza ngeke uyinuke sise yami hlala esikhotheni mina ngisendlini. Manje wema isikhwele nina naninganaso yini lento eba yilukuluku nje uzuyigweba uthi hey ngeke lento iyanyuka iza la ayingeke nanenza kanjani ngoba ngiyafisa ukuthi nathi nisikhulise ukuthi into ke uzuthi angifuni ukukhuluma kodwa igwebu liyanyuka nimisa kanjani isikhweleni. Isikhwele into ekhona akekho umuntu wesifazane ongenaso isikhwele kodwa phela asikho esilimeni sikumuntu ophilayo. Kumele ngesikhathi khona izinto obonayo ukuthi mawukhuluma indoda uyayifunda. Nakho kubalekile. Indoda iyafundwa ukuthi ihlobo lento makwe wakhuluma uyibona ukuthi iyaphakama ungaphinde uye kuleli igama elizonenza ukuthi nixabane ngelinye ilanga. Yehlisa umoya bese uzitshela wena ukuthi ukuze lempi ngilwe nayo ayikho impi ongalwa nayo ulwa ngolaka yonke impi ilwa ngokuthoba. Uma ufuna ukunqoba uyathoba. Ngiyanibingelela umkhandlu wonke lana ngibingelele nezihambeli zethu. Mina bengifuna ukuthi nje isikhwele sikhona sasikhona nakogogo nakobani. Kodwa isikhwele siphela mhla ushado mesigcawini. Uma umuntu wesifazana ngoba usungena endaweni yakho uthe khaxa. Ngaleyo ndlela kufunani emaphepheni ngoba uyambona umuntu eshaphezulu iphepha lelo lizosha lishe licishe khona lapho. Wena usendaweni yakho ufunani kumuntu hlala la uhleli khona obekwe khona. Naye enye impendulo. Ngiyawubingelela umphakathi.
Ngiyayizwa ingane yakhala ngesikhwele. Isikhwele sadala ngoba sikhona ngisho emadodeni. Nendoda ayifuni ibona ukhuluma nomuntu. Mhlawumbe uhamba naye ibona umuntu ekhuluma nawe mhlawumbe wesilisa umuntu okwaziyo iyakhweleza. Batabami isikhwele into edaliwe. Kodwa indoda iyabekezelelwa. Indoda mayikwazi nje mhlawumbe umkayo ushadile yazi ukuthi uyadla uyaqoqa. Mina ngiye ngitshele zami izingane zabafana nabafana. Ngithi mawunomakoti unomuntu wakho ocacile osolibala unomuntu wakho omfihlile kodwa musu ukhombisa umuntu wakho ukuthi unomuntu eceleni. Izingane ziyaqonywa vele futhi asoze singaqonywa. Ungalwa ubhekele iyohlala iqonywe. Kodwa mina ngakubani ngakulomakoti. Noba umakoti emengibikela ukuthi ma nginenkinga le indodana yakhe yenza ngithi awu ngivele ngixhume ngihlale kuyona. Mhlawumbe uyafona ngimthethise abese ngitshana ukuthi hayi yena wenza u1 no2. Hayi angifuni ukuthi mangimsole makoti ngimsole phambi komfana. Ngimbizele eceleni ngithi hayi kodwa nawe phela ungakwenza ukuthi ungalwi kanje. Kodwa ngifuna azi lo wami kwaphela uzobe sethi ngivuna wena. Yilokho nje bekezelana amadoda ayaqonywa. Sasikana amadoda ekhulile eqonywa. Ukhale zehla inyembezi uyisule. Uthi kodwa bangihleli kwami ku right. Siyabonga kakhulu amazwi. Cha uyabona sizogana ngenkani ke la. La intambanana sizogana ngenkani. Bafethu cha nginiphi iminyaka emibili mangagananga ningishayini. Ningixoshe mangagananga uyabona ngeke ngibatshele mabethi kanti umama wakho njani ngithi niyabona intambanana bonke omama bala banje. Uma uphuma uzofika ukutshela into enje akutshela into enje. Siyabonga bomama siyabonga Nkosi yami ukusikhulisa nisicije lapha yana nomakoti abancane bekhona nje. Nizophakamisa amakhono eminye imibuzo njengoba nazi ke bafethu ukuthi ngiyacula kube ukuthi ngivutha kogoli ngiyahlonishwa ngiyaziwa eindaweni ezinye kodwa abanye bathi hawu usiphelele bowacula kuphi asikwazi lokho thina. So ngizothi nje mase kuvela isikhathi nginiphe la umucu wami niphoseke bafethu phela 500 niyazi ngixakekele. Niyangazi Nkosi yami ngafela ubaba ngiyingane. Mhlawumbe ukhona omunye befisa ukubuza ngoba ngenxa yesikhathi makhona befisa ukubuza asivalele ngaphakathi imibuzo. Sihamba nalensizwa okuthiwa umuntu wasemzini. Mhlambe ngeke niyibone lapha ko TikTok eyenza ama video akhulisayo futhi nayo nafundisayo nayo. Okuyikhona okunye bengifisa ukuthi sike sixoxe bomama nobaba lapha emakhaya. Aniboke nivakashe lapha enihambisa khona izingane zenu lapho kuthiwa khona kusemares. Nivakashe ngoLwesihlanu nicuphe ikhala navakashe kumsombuluko kuya kuLwesine. Bakhona omama ngiyazi omunye uzothi uqonda ukuthini uDlamini. Mningi imkhuba esibonayo lapha eThekwini. Wena wazi ukuthi ingane yakhe ayilifaka ibhlukwe kodwa mayisizi lapha esikoleni lapha eRes sihamba nabangani iyalifaka ibhlukwe. Omunye wazi ukuthi ingane yakhe ayiphuzi kodwa mayisilapha zenzeka. Uthi nje mawuthola ithuba uthi nje shwi ufike kuLesihlanu ufike ubone. Kubhlungu ke esikubonayo thina njoba silapha eThekwini naseGoli kulezi indawo esiya kuzo ngoba kuningi esikubonayo. Njoba ngithatha isinqumo sokuthi ake size la sizovakasha sihlele ngolesingaki sisile ngesabatha sayihlela ngesabatha. Fanele ngabe ngibhizi nabantu ngabamisa abantu ngathi angize ngoba lento enhle kangaka ngiyibona la emafonini. Lento njoba ishuthiwe namhlanje iyahamba emafonini all over. Omunye umuntu ngeke ayibone ukubaluleka kwalento njoba sila. Kanti indima lento lezi inkulumo ade sikhuluma eziyoidlala inkulu kakhulu. Baningi abantu abakhekayo. Baningi abantu mama njoba desho ugogo ngapha. Njoba wenza ngendlela owenza ngayo. Baningi abazobonela kuwe ukuthi lokho okwenzayo kuhle. Ngalesikhathi umuntu ebonela kuwe uyathatha bese yabeka emgodleni. Nami nje ngiyajabula ukuthi uMama Sibiya kade efundisa. Mina ngendlela engangixakeke ngayo ngisafunda isikole ngake ngathathwa uthisha mina wayengifundisa ebona usizi wayongihlalisa emzini wakhe wangithengela izinto zesikole wangifundisa ngihlala emzini wakhe ethi ubona inhlonipho kimi
ubona ukuthi ngiyayimisela kodwa isicathulo sokugqoka isicathulo esikoleni anginaso ngihamba ngesicathulo mase sikhona sinqamuke lapha ngaphansi ugqoka isicathulo ngiqalwe ngifunda u5 kungcono ukuhlupheka usemncane ngoba kubonakala makufaka iuniform kunokuhlupheka usumdala ngoba into oyigqokayo mawusumdala iyagqama kunento oyigqokayo mawusemncane usafunda esikoleni kufaka iuniform bonke ingane ifaka into efanayo so ke mina kuningi okungikhulisile kangangokuba njengamanje kunento foundation engikhandayo yokukhulisa abafana abancane nokuthi abayiphathe kanjani njengoba ngingaka nje utshwala emlonyeni wami ngibazi kusukela ngimncane ugwayi ngathatha isinqumo ngimncane ukuthi utshwala ngeke ngiphuze ugwayi ngeke ize ngubheme okunalokho fanele ngakhe ekhaya funeke ngiphushe nempilo siye phambili engikucelayo kulabo abasebancane bafowethu yenzana amabhizinisi mali ningalitholanga ithuba lokufunda ngiyabonga ngicela makukhona ofisa ukubeka umbono abeke lensizwa ke bakithi bengenzela ukuthi sishuthe nayo ibe khona nishuthe nayo lokuthiwa umuntu wasemzini insizwa eshelwa zintombi sukidlala kodwa yenza imidlalo esukiyenza lapha kukhona nje ke yawenza gogo umdlalo la obukwayo lapha emafonini intombazane iyeze izomvakashela iyavuka ekseni siyakhangeza imali uthi lona hawu imali anginayo ithi lona uyanginika noma ngepolice station khetho kodwa ukhuluma into eyenzakalayo vele ukuthi namhlanje kunabantu besifazane ovakashela umfana ebese efuna ukuthi amkhokhele ngokuthi umvakashele okuyikhona ke ngicela ukukubuza gogo kusalile umuntu wesilisa mayepha umama wekhaya noma umuntu wakhe imali ungabe kuyimpoqo ukuthi amuphe imali noma kuba ukuthi uyabona isidingo ungabe kuyimpoqo ukuthi umuntu makade emvakashela umuntu wakhe noma naye amuphe imali kuyimpoqo noma umupha ngokuthanda hayi lapho ke emalini uma umuntu wakho umvakashele kukuyena ukuthi mawusuvuka wena uhamba uyakunika imali yokugibela ukuthi usuke endaweni kude kangakanani awuyiceli wena imali futhi awusho ukuthi incane le mali okunika yona wena umukela imali asekunika yona ugibela uhambe ngoba lemothweni incane seniyaxabana lapho seniyaxabana wena mukela imali yokugibela ngoba usekunikezile umama wekhaya kuyaziwa imali yempupho kufuneka ingene kuthenga ukudla ekhaya kudliwe imali kizonenza ningayitholi imendo izonenza ibhidlika imendo ngoba nijaha imali lina kakhulu kule mali ukhona ongafisa ukuphawula ngapho ngemuva dlulisa ngani yami imic lapha sondela ndodakazi dlulisa imic mhlawumbe khona ofisa ukuphawula lapha awufuna ukuphawula imali ayicelwe ndodeni thina ke futhi ke sikhule kuthi imali iyashelelisa ngeke ugane uma uthatha imali yasemzini cela usiphendela ma uthi uma ukhule kuthiwa ngeke ugane ma unjani ma uthatha imali esokeni mawuqonyiwe kufana nengane thina ukuthi sikhuleke thina kusengwa inkomo indoda ibingayithenga ubisi bekudliwa amasi lekhaya indoda ibingondli nje emzini awena akayikuniki lutho imali isoka yebo okay anganike yiko lokho imali yashelelisa imali okay ngeke nikuvume manje ngoba anikwazi ngeke nivume into eningayazi ngoba anikwazi cha mina ngiyacela ukuthi baphawule ngapha ngiyeza ngiyavungazela lapha emuva ngoba kuyenzeka hayi phawula ngasazali okay kuyenzeka ukuthi njoba kuchazwa uthola ukuthi ngempela kunabantu obabonayo ukuthi la kuma relationship sebebamba itoho ubona ukuthi yabona usetohweni ke lona ke manje usetohweni and siyakuyala lokho ukuthi kosisi asikhulumi ngabantu asebelotsholiwe lapha sikhuluma ngale genge encane aba about ukuthi balotshole siyakuyala ukuthi cha abamuse ukuthanda imali ngalolu hlobo intombi yondliwa kubo unkosikazi wondliwa indoda yakhe kodwa indoda fanele yona ibona isidingo ngezathu ezithile bese ke iyakunika imali uyakwazi ukubona ukuthi roll on umuntu wami ngathi yamshodela uyazi ekhanda noma ngithi ngiyabheka ngiyabona ukuthi nami ngeke ngisayiqhenya uyazi mangabe egqokile ngiyabona
nakhona futhi kuya ngokuthi nawe wenze njani uyimisele kangakanani. So ke nathi thina insizwa kubalulekile ukuthi sithole imfundiso abantu abadala abasifundise kunathi abadala ngokuthi ufune siyiphathe kanjani. Ndodakazi nangu ubaba ngale ephakamisa lapho mfowethu ngicela umnike imic gijima ndodakazi. Gijima uhambise imic lapha nangu yana ubhuti. Sanibonani. Ninjani? Niyaphila? Ya ngusiboniso washange umama wami ngozalayo uMazuma uMamsholozi ngibuya nonke esigodini samthiyana into ukuthi mothandana nomuntu wesifazana noma intombi noma unkosikazi asike isidingo ukuthi umonaye ethi baba ngifuna imali ethize wena ufuna ubona ukuthi kufanele kwenze ukuthi asika futhi isidingo ukuthi nawe uzohlangana nentombi izolala kuwena ekuseni sifuna imali sekhona imali sekuthiya ngizoqeda lapha isifuna imali ngoba ize kuwena kanti iyakuthanda noma ithanda imali ubani othanda imali ubani othanda umunye phakathi kwemali nendoda kodwa umuntu momthanda awufuna imali kuyena uthi awuthi ngimbheke ngoba ngiyamthanda ungathi ngize kuyena mengibuyele ekhaya ngizofika ngiphethe isaka umama kodwa umama akabuza ukuthi ingane yami uphumaphi nje uphethe oplastic kodwa umama uzothula kodwa obhuti nomalume bazobuka kodwa isalikwazi ugogo ubani uzothula yekani lento ukuthi umthandana nomuntu uthena sonke isikhathi imali ngigqokise wena ngakuthola ungagqokanga fanele ugqoke ngakuthola ugqokile mina fanele ngicabanga ukuthi akagqokanga kodwa ngimuphi lokuncane yekani bosisi ngoba ngenze ngane ngempela manje sonke isikhathi uthola indoda uthi angisebenzi awuthi hayi awuthi ngimiyeke kanti ufunani ufuna imali noma ufuna indoda na ngiyaxolisa lapho sengiqedile lapho yekani lonto kuyekeni. Sanibonani nami njengoba ngilapha nje kwa camera ngiyacela ukubuza nje mhlawumbe ubuze emibili nje ngoba thina sifike lana sasho ukuthi sizoza komama abakhulile abazokwakha isizwe kunento eyenzakalayo la njenganamhlanje engifuna ukuyibuza kahle komama ukuthi bakhule ngayo noma mhlawumbe siyenzeka namhlanje. Umbuzo wokuqala ubani okufanele ahambe ekhaya aye komunye isoka nentombazane ubani ufanele ajomba ekhaya komunye isoka nentombazane noma umfana ufanele alethe intombi ekhaya noma intombi ufanele iye ngale iyolala ngakhona kwaku sikhula thina besazi ukuthi isoka liyavakasha sasazi nje ukuthi isoka elivakashela intombi intombi yayingayi emzini emzini ngesizathu yayingaveli nje ibonakala isingena nje kahlehle usiko lesizulu lithi nje isoka liyavakasha. Omunye umbuzo ke uthi intombazane umthethwayo iyazifunela yena umshado noma iyazifunela yena umendo endodeni ngoba ite sibona namhlanje ubona ingane isinamatheliseke kumfana ngoba ifuna ukuzala ukuzibambela umfana ukuthi ayishade kwenzeka kanjalo ngempela. Kushuthi kahle ubhuti ubuza ukuthi ngingambamba yini umuntu wesilisa ngengane sekukhona ukumbamba waye ungambamba umuntu omfana ngengane ukuthi isikhathi samanje sekuyintombazane ehamba iyongqongqozela umfana ngqongqongqongqo endlini kodwa kwakungekho lokho bekuwumfana oyakube kwentombazana uma kungenjalo umfana ethumele ahamba thuma izingane ziyolanda intombi yakhe hayi ukuthi wena uhamba uyome buka umfana emasangweni. Omunye umbuzo uthi ke ngiyayani kumuntu wami engangibizanga Mhloniphe umuntu wakho mawusuvela uyizela nje usufika usuphoxeka lapha yana uzokwenza njani uyahlonishwa umfana noma ngabe kuthiwa anizukuganana noma usekude naye kodwa uyamhlonipha hlonipha ntombazana
Uyeza yini kumuntu wakho uyintombi noma umakoti kodwa uthi umbuzo uyaya yini ungabiziwe? Ushadile awushadile usebudlelwaneni uyaya yini ungabiziwe? Sanibona. Cha mina ngithi uyaya angathi siyathandana nje. Siyathandana akuyena othanda mina siyathandana. Makwenzeka ke usufica ke ukuphoxeka phambili uzokwenza njani? Ngiphoxa yini ngoba phela umuntu wami lengize kuyena. Singalala nje sibathathu. Ngicela ungiphindela sisi. Ake ngithi usuyihambelile ngakubizanga. Uyafica laphana khona ishinga elifana nawe wenza kanjani? Siyalala sibathathu. Kanjani? Angimshayi phela lo ozile naye. Nami ngize endodeni yami. Yebo. Uma efika ekuxosha mhlawumbe uthanda kakhulu ngoba abantu besisa ngeke uzobazi. Uma kwenzeke efika ekuxosha wena wenze njani? Athi angisakufuni ngoba wena usuze ngingakubizanga kukhomba ukuthi wena ufuna ukungiphatha. Wenza njani? Angiyindawo. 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 Uthi akayindawo. Hayi ngeke mntanami yimpi leyo sekuyaliwa lapho awuyi esokeni lingakubizanga buya uyabizwa uyaodwa uye ngeorder ngoba masu lalela ngani yami ayenziwa ke leyo nto oyenzayo yimpi leyo uphethe ucelemba phela nizogenca abadodo zami awunalo wena uzethembile uthi nje usuka la usuphakisha ikhwama ukhumbula indoda iyona omele ikhumbule wena indoda ikubize ikumeme kahle uya kanjani ungamenyiwe ungaboye emthimbeni noma emshadweni ungamenyiwe ngena ikhadi lokuthi umenyiwe ulitholile ikhadi lokumenya fika uxoxa uphume ngesangoke nangu ngicela sidlulise imakhi umbuzo uthi uyayani esokeni ungabiziwe uthi umama no ayenziwa leyo nto leyo fanele ubaba akuthinde uthi usisi no uyaya ngoba isoka lakho liyakuthanda nawe uyaya ake sizwe ukuthi uthini ngicela uma khona omunye osekela impendulo asizoba ngizule ukuthi ngathi niyamsupport besho ukuthi bathini babethi uyaya yini uthi umbuzo uyaya yini ungabizwanga uthi umama ngala cha uthi usisi yebo omama ngala bathi cha ngeke siphike nomama kwakuyisikhathi sabo njengamanje isikhathi sethu indoda nami mangeyami yami ngicela ukuthatha nangu uMessi Sinqumalo cha mina nginjena nje nami nginje ngihlanya nginjena cha ipride yami mina ayingivumeli ukuya ngingabizwanga hayi cha ipride nje yami ngale kokulotsholo ayingivumeli ngisho emcimbini mina ngeke uzungithole ungangimemanga angisaphathi ku relationship cha nami ngihamba phezulu kwempendulo bodade wethu cha asizehliseni phela bafethu awuyi nje endodeni ngakubizanga awuye endodeni ngakubizanga ngoba uthola ukuthi le ndoda bekhona bekufisa ngawe nanokuthi uma uzumngane bona indoda yakhe ihamba nomuntu ebese ethi ngiyibona iyongena ekhaya ake ngithi iyongena kaButhelezi nawe fu usobheka Buthelezi awubizwanga njengoba ungabizwanga liyeze lakhithuba abantu besilisa emjolweni nje kujwayelekile ukuthi bayajola uzomthathapho wakho wedwa ushadile ulotsholiwe unjani ngenani nonke bazo uzoyikhethela yena phakathi kwenu ukuthi ufuna bani yikho ukuthi ke uma ukuthi akakubizanga hlala kini hlala khaya hayi ukuthi ukwalila akakwalanga hlala kini ukugodola ngeke ukusize zikhona ingubo mbatha izingubo uhlale phansi bafethu uyabona ke lapho ngempela ke asingavumelani bafethu nami nje ngisemi ngiyayiphika leyo uyabona impela nami bengihlanya impela kodwa bengeke ngibone sengithwala ikhanda sengendodeni ngokuthi angibizwanga ngokuthi ngizokuthwina nentombi kuyoba nini ngizokuthuna nentombi yimi lo ho sengibheka khona cha hlala kini udla uphuthulwa kini uma ukuthi owakho uzokuthatha uma ngasuye akusuye ingakulobola enye uthola ukuthi ilobolile kade bingakubonanga ukuthi unhloboni ebesivela ishiya isithola bani onqo wayo athi umuntu ngiloyiwe kade cha kusho ukuthi isale ngakuye uyabona ake sizame kokunye nami omama ngiyayikhona phela ngiyangishibule khona ngisho hayi kodwa bafethu iqiniso lithi nje awuyi kumuntu engabizanga
ngisho kuthiwa ngenza iphathi nje uma ngingakumemanga nje angikumemanga hlala ekhaya cha lapho wena nami noma ngingagane ukuthi ngiyanifundisa bosisi awuyi nje endodeni ungabizwanga iqiniso nje elingephiko siyabonga kubasemzini sebefikile lana omunye umbuzo ke uthi uma bengitshela indaba ngomuntu wami ngenza kanjani esimene esinjengaleso ngiyambuza ngaleso sikhathi ngithini kuyena idla ishathapu ungabuza umuntu ukuthi ukwenze njani kunjani zithulele wena bhekana uma sekhuluma nawe hayi indaba ngabantu yikho ngagande nami emukela yonke into abuza umuntu wesilisa suku suyinyawufile siyabonga kakhulu imibuzo ngicabanga ukuthi sesiya ngasekuphetheleni kwaze kwamnandi isikhathi sishawa isikhathi inkosi yami shaya boy lapha eqaleni shaya phela Sonipha umuntu wami awangibonja imali Bela bafethu nisobole ingoma yami le Yaphela ifika yami waphela ubuhle bami Enzani lokho ngihleli nawe yaphela iminyaka yaphela ifika yami waphela ubuhle bami Ilokho ngihleli nawe lobola futhi bangibhekile nabanye owabona kimi kwachaza nabo bayabona siloboleni bafethu lobola futhi bangibhekile nabanye owabona kimi kwachaza nabo bayabona Bengisanibingelela phela ngu-DJ ngenza konke kanye kanye bafethu ingoma yami ithi lobola bhuti bafethu siloboleni siyanicela ukuthi nisilobole ngizoshaya leyo kugcina ngenxa yesikhathi ke ngisheshe ngayinqamula Angijwayele indawo encane kanje Mina ngiyamthanda umsheli wami ngiyamthanda esabamehla benza umphuma ngiyamthanda ngiyamthanda umsheli wami ngiyamthanda esabamehla benza umphuma ngiyamthanda Uhembelinye bathi yena kanamali ngomqobela lokho yebo ngizomqobela kanini noma bethamale ngizomqobela kanini noma bethamale jabula lezo indaba esimbonela yena jabula lezo indaba mina ngiyamthanda Sheli wami ngiyamthanda samamehla benza umphuma ngiyamthanda
ngikholwayo yangibeka yangithanda nami ngiyayizamela phela ngiganile ukuqala wami ukuyibona yayigqoka iprenude umobuya sengizokunika uqulu jabula lezo ntaba esimonela yena mehleka phela uthothoma angazi ungihlekela kanjani behamba kuthi thafa thafa angazi ungihambela kanjani mina ngiyamthanda ngiyamthanda ngesaba amehla benzomgoma ngiyamthanda ngiyamthanda ngesaba amehla benzomgoma ngiyamthanda usheli wami ngesaba amehla Ngesikhathi bafethu angijwayele ucula endaweni encane ngijwayele iteje ezinkulu ne bathi ngithi akinibonise nje okuncanyane yabo mangicela usivalela ilizwi lenko siselifikile sengibama phezu kwethu nathi masilamuke lengezinhliziyo ezimhlophe webangani ngalezo zikhamu izikhamu ujewo ova inkosi yethu aziletha uNkulunkulu nothando Shembo ingcwele siyabonga sibonga lokho kuhlangana ebesihlangane la kokuzokwakhana siyacela ke uNkulunkulu wethu ukuthi kuhlale ezindlebeni zabakufaneleyo siyacela ke uNkulunkulu wethu ukuthi sesizohlukana cela ukuhamba okuhle endleleni sazohamba ngendlela ezahlukeneyo abanye basazohamba ngenqola zomlilo sicela ke Shembo uhlale endleleni uhlale esitelingini xosha usathane beze befike lapha baya khona bephephile nathi uqobo saze hambe emahlathini siyacela uNkulunkulu wethu ukuthi uhambe nathi cela usale nabala ekhaya ubagcina bavikele kukho konke okubusathana ngakuhlela konke sicelayo ngayo inkosi enkulu yazo ezulu manje naphakade amen cha bengicela umuntu wasemzini la anibingelele niyamazi lapha emafonini einkundleni zokuxhumana cela nje abingelele umuntu wasemzini sanibonani ninjani siyaphila nathi igama lami ngumzo ngakwadludlu kwaNongoma abangazi ngale enkundleni zokuxhumana bathi umuntu wasemzini ngiyajabula kakhulu nami ukufika kuleli izwe ngikhulele kuleli izwe ke mina ngikhulele la esikhaweni ngokwemfundo ngaze ngayimfundo nephakeme khona lapha ongoye dala ngo2015 ngazi ubona umzinjana
kade kwakuphila lokho. Siyajabula kakhulu nami ngithemba ngithola isimemo kumhlonishwa uDlamini Umzimba Khalimali. Wathi umuntu wasemzini siyahamba. Akashongo ukuthi ngiyacela uthe siyahamba. Kunento ebaluleke kakhulu okufanele siyoyihlonza lapha kuleli yazwe lasempangeni. Nami ke ngithe ngeke ngoba umdlalo esiwudlalayo noma amadrama esiwenzayo enkundleni zokuxhumana ahilela kakhulu ukukhuliseka komfana nokukhuliseka kwentombazane. Manje ke bengizothi nginqabelane noma kungabe ukuthi kunezizathu esikhulu ebesizobe sikhona. Bekufanele sime eceleni leso sizathu leso ngoba nibadala manje bangaka khona omama lapha phakathi kwethu, khona obaba, khona osisi bethu, khona abafowethu. Ebebezozuza kakhulu kulokho besizobe sikhuluma la noma bekuzobe kukhulunywa la nabo futhi besiqinisa ngoba iseyinto indlela yempilo kusafanele sihambe. Ngalawo mazwi ke ngiyajabula kakhulu nami ukuthi ngibe isimenywa esiseduzane kakhulu. Ngiyabonga kakhulu Dlamini ukuthi nethimba nisukumele phezulu. Cha sengifikile sengikhona. Ngokwe program bengingazange ukuthi isikuphi. Kodwa la ngikhona ngicela ukuthi nami sengiyi program phakathi. Yebo, siyabonga kakhulu. Ngeke size sikushiye ukuthi nihlobile nibahle kakhulu. Ngicela niziphe ihlombe kulokho nonke. Siyancoma siyathokoza kakhulu. Angazi uhlelo luqhubeka kanjani. Ngaba umsakazi ngizoze ngikhulume kuze kube yilesa sikhathi. Ngizocela ukunqamuka. Akukho kutheni umuntu wasemzini ngijabulile mina ngoba insizwe sencane engiyibona lapha einkundleni zokuxhumana iphusha. Ngihamba nayo ke ohlelweni lokuhambisa izicathulo ezikoleni siyonikela. Ebengicela ukukhuluma okunye before ngibuyisele imic kumama la okuyena obheka intombi. Ngimzwile udaba lwakhe ngizolungisa futhi ngicabanga ukuthi ngizokhuluma noSisi Ndoni ebese ngibuka ukuthi yini esingayenza simvakashele kuqondane ngqo naye nje ukuthi simvakashele simlethele lokho esimlethela khona akhale ngakho. Ngicabanga babhalile lapha ephepheni ukuthi yini nani abakhala ngayo. Nathi asithatha intweni siyazama nje lapha sihlanganise kodwa ke khona okuzokwenzeka. Ngaba amazwi nje okwakha isizwe njengoba kuwena udirector walama video ehlale siwabona intombi semfuleni yoshelwe emfuleni and lawe wona owenza kakhulu khona ade ngikhuluma ngayo ukuthi wavakashelwa intombi yavuka ekseni yafuna imali waze wakhe iplan lokuthi uthumele umuntu ozonibamba inkunzi kanti usufuna kubuya imali yakho. Isithi khetha ukuthi ye police station ingagezi noma uyayinika imali. Amaze nje ukukhuthaza nokuyiphatha ke okubalulekile. Siyazi ukuthi lokho esikwenzayo sibancane kodwa umsebenzi lo esiwenze namhlanje uzobukwa amamiliyoni abantu abazosizakala futhi endleleni yokuyiphatha ukuthi ufune siyiphathe kanjani. Kuzobukakala ukuthi ezweni vele izwe selonakele futhi ngendlela eselonakele ngakhona asazi into esoyithini le. Sekuyosiza ukuthi umuntu uyakholwa nomndeni akhula ngaphansi kwawo. Ilawo mazwi nje umuntu wasemzini ongawabeka bese kuvele sekugoqiwe. Ngiyabonga. Ngiyajabula kakhulu ukulibamba uhlelo seluphakathi. Ngiyancoma kakhulu. Ngicela ukuqala la. uDlamini sengihambe kakhulu naye. uDlamini ulusizo kakhulu kodwa abavela abantu noma bakavela abantu abazomrecognize ukuthi umsebenzi awenza umuhle kakhulu kangakanani. Izikole sesihambile ngizazi ingakanani. Izingane isizakele kakhulu. Kodwa ke ngoba sise South Africa mhlambe kuyovela engaseke emhlabeni lokho. Kodwa ngoba siyaphila thina kufanele siqhubeke simshayile ihlombe futhi simncome lokho kuzobe kumkhuthaza ukuthi aqhubeke nomsebenzi omuhle. Yebo. Okwesibili uma siza kule ngxenye yokukhuthaza kakhulu intsha ngoba bomama kumele silikhuluma iqiniso ayikho into eseningayenza. Uhulumeni noma isystem esiphila ngaphansi kwayo njengamanje iyaniphuca amandla ukuthi nikwazi ukusilawula. Kodwa mhlambe kuyoba ihloko sengelinye ilanga lelo. Uniphucile ngendlela yokuthi ingane akusesiye yakho ngeyakhe uhulumeni. Kodwa akayiyali kodwa yazala wena. Iqiniso lelo Dlamini. Yebo. So ngaleso sizathu mhlambe uma sizonamathela kakhulu ekukhulisekeni angi-advertise mina Dlamini. Ngithe ngifika nje ngafika ngashaya ikhanda mina. Njalo nje ngidumeka lokho. Ngifike ngishaya ikhanda kuphela. Yebo. Bengisephuzweni lokuthi ukukhuliseka kwethu
akufani nokukhuliseka kwenu bomama nani bobaba. Ilapha ke indaba. Kukhona iphuzu lokuthi uma ngabe ukhula usasemusha kwakuba khona ekuqaleni sizwa kuthiwa kwakuba khona amaqhikiza. Amaqhikiza ayelawula intombi emfuleni. Amaqhikiza ngalesa sikhathi ka engagwazelwa. Hayi lawa lokhu kuphila segwazela kuthiwa hayi ungasho ukuthi angisesilo. Uyabo? Iqiniso. Manje siyagwazelwa kodwa ke sizothini phela ikhathi ziyashintsha kodwa asikhuthazi lokho. Mina nje Dlamini nginenkinga njengamanje. Inkinga yami ithi ngoba ngiyingaka nje angamnayo ingane. Ngizalwa nabantu abawu3 abangelamayo. Ngangabuza umfana wokugcina ngambuza ukuthi manje ukubona bone nje ngangimcheck ingqondo ke. Ngithi ukubona bone nje ukubheka bheke nje nawe usena 19. Wangiphendula yazi wangiphendula athini? Wangiphendula wathi asikaze sikubone wena ufaka intombi ekhaya. Manje ke asikwazi thina ukuthi siqala uhambo lo ozalwe eqala engalihambile. Angishala umazi kakhulu. Kodwa futhi ngabuye ngathi ngenxa yokuthi mina lento engiyifunayo ngifuna ukuyithola kuqala ngaphambi kokuba kube khona umuntu okhona ekhaya. Ngizona mathele emaphuzwini naseyithembisweni nasemazwini ami engafaka ngaphakathi enhlizweni yami ukuthi ngifuna ukukhula kanje, ngifuna ukwenza kanje. Angizama ukuqhosha kodwa ngizama ukubeka amaphuzu ukuthi kwezinye ikhathi uyazenzela wena ukuthi ufunane empilweni. Mina ngayitshela ukuthi uma ngabe sengifuna ukungena emshadweni, kwakade ngangena emshadweni senginazo zonke izinto ezidingwa umuntu wesilisa ezophila nomuntu wesifazane. Ngoba kubhlungu ukubona imindeni ehluphekayo ngenxa yokuthi mhlambe uye waqala ezigabeni zokuqala awangafinyelela igaba wakufanele uzenze eqaleni wadla amagwava kuhlaza. Kuyenzeka. Lenkulumo ithintayo inamandla. So manje umntwana ukabi naye ngoba kunezinto ofuna ukuyi-achieve ozodinga umuntu wesilisa mayese nonkosikazi. Obonayo ukuthi izokushaya mangahle uthola ube nengane manje mhlambe lo muntu uphethe ungamshadanga bese ushada omunye umuntu zengahle zikudalela inkinga endleleni. Dlamini mina ngiyathukwa emphakathini ngiyathukwa nasemndenini kuthiwa hayi ungeke uthi kodwa indoda ngempela noma insizwa ngempela. Uyabo? Kuthiwa insizwa kodwa ngempela. Uyabo? Yebo basho njalo. Mina ngilapha na mama ngaselinda Ntonga. Ngaphosa itshe lifike. Ngilapho ke mina la ngivela khona. Dlamini ngikutshela ukuthi mina ngiyathukwa kuthiwa akwazi ukuthi ngathi engaka kuthiwa akanayo ingane. Hayi ukuthi ingane anginayo ngoba ngihluleke ukuyizala. Anginayo ngoba ngibambile ukuthi ngifuna uqala ngibe nalezi zinto kuqala. Ngaze ngayibekela ibonelo sobala ngathi mina ngifuna ukuba nemoto kuqala. Ngifuna ukuba nendlu le ngangiyifisa emaphusheni ami ngisasemncane ngoba ngeke ngize ngibe nayo leyo ndlu uma ngabe sekhona lo muntu. Ngoba uzothi umosha imali. Anishayini izandla. So ingozi sengibhekene nayo ke manje nansi ke. Uthi umbuzo uma ngabe sengithatha umuntu, hawu usuzongiphuca njalo ucuba unginike wona. Mama inkomo uyithola ngithi. Kubeka kutami. Ingcindeze ukuthi ngiyathanda yazi abantu abazi Dlamini ukuthi emavidweni la esisuke siwenza izinto eziningi ingxenye mhlawumbe 80% ngisuke ngikhuluma ngezinto ezingehlelile empilweni nesi sazongehlela ngoba uma ngabe umbhalo ucishe ufane nomprofeti ingcindezi isithi manje sengiphetha nje ingcindezi ithi manje uma kusuthatha umuntu uzothatha umuntu onjani angithi wena ubanga nengane una 21 awangaba nengane una 25 awangaba nengane una 28 ngoba usuna leminyaka onayo nje namanje akabinayo ingane usuzothola hlobo luni lo muntu lapho ko 29 umuthi nje kanje uthi uyangibuza omunye uthi pho uzothola umuntu onjani ngoba ngeke uyothatha ingane na 15 irape le South Africa manje ithini iplan yakho yini isifiso sakho onga-advise abanye ababukayo ukuthi nje ukulapha uzokwenza njani mhlawumbe mangabaniki clue iyozakha yona indlu ihlale ilawa amazwi engiwashoyo ngoba sempilweni mhlambe kungenzeka kusasa ngilenza iphutha kodwa ngimile ngephutha engikufisayo lokho okubonwa ngamehlami angeke ngikwazi ukuyifunda into ebhalwe kimi iyofundwa ngomunye umuntu. Ngiyathokoza kakhulu. Sesivala umuntu wasemzini ngicela ungahambi nanka amazwi umuntu wasemzini ngicela ungahambi ngicela umela ngicela ukuvala hayi ngoba ngikhuluma isikhathi eside kodwa ngithintwa ilamazwi lensizwa washoyo kuwe wena obuka lo mbukiso njoba kunalensizwa ithi yayitshela ukuthi ayifuni ukuthola umntwana ingakayi achieve izinto ezidingayo ngicela ufike lapha ekhaya utshela ingane yakini yomfana nentombazane esencane lamazwi washoyo ithi lento
Umuke wathola umntwana ungakashadi waphinda futhi lo muntu othole naye umntwana wangashada naye wenza iphutha ongeke ukwazi ukulungisa impilo yakho yonke. Cela ukuyiphinda lento sesivala gogo. Le camera iyabuka umuntu wasemzini. Sizoyihamba indawo sikhuluma nabafundi nawe. Cela ukuyiphinda lento. Uma uthola umntwana ungakashadi wajike wangashada nalomuntu okuyena yena omtholisa umntwana wenza iphutha ongeke ukwazi ukulungisa impilo yakho yonke futhi ozoyisola ngawe impilo yakho yonke. Ngikhuluma ke mina from experience ngoba kuyenzeka ihleli kanjeni ifoni gogo usuhleli nonkosikazi wakho noma nengodosi yakho kuvele kufona uma wengane athi uma wengane njengoba uhleli naleso sifebe esilapho uyakuthuka ingane ilambili ishoda ngo1 no2 no3 kodwa uthola imali kade uyifaka izolo imali uyifaka izolo imali kodwa namhlanje ngene ucingo lokuthi usezwile ukuthi usekhaya uyobona unkosikazi wakho uthi uhleli kahle ujabule nijabule nihappy kuvele ngene ucingo ethi nje obuhleli naleso uthola ifoni la speaker noma iyazwakala. So ke ngiya ekuthenini ke umuntu wasemzini ngiyakubongela mfowethu ukuthi ufike la. Siyabadinga abafana noma insizwa ezisencane izothi mayikhula zikhule zithi mina ngigcinile. Kule NPO gogo isifiso sami esokuthi iphethe le NPO lenkampani iholela amatshitshi ukuthi amatshitshi. Ngifisa ukuthi kuholelwe abafana abazentsiza abayiphethele abangenangane. Kodwa ngazi noma kuyokwenzeka yini ngoba uhulumeni uyayikhipha imali yokuthi abantu banezingane beholela ukuthi banezingane. Kodwa akayikhipha imali yokuthi abantu bamatshitshi bayiphethe kahle. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu wasemzini nakubaba Dlamini. Sesivala bomama nani bodadewethu ngicela uthi ubhuti uboni uyacela ukuthi kokulandelayo ngimeme kakhulu nabantu besilisa ukuze bezokwazi ukusho uvo lwabo. Bafowethu bebesazobona nje ukuthi sihlala endaweni kanjani. Ngiyanithembisa ukuthi sizowenza umcimbi ngangifisa vele ukulontsha ialbum yami. So sizoxuba kanye nale content leyo mama nokuyiphatha komuntu wesifazane sinenkinga kagesi bayazi abanye nokuba kukhanya njengoba ubaba Dlamini ofarishe ngegenerator nakho konke okunye. Ngiyanithembisa ukuthi sizolenza lo mcimbi maduzane naye ubaba Dlamini noma singakayibeka idate ngizobe nginiphekele bafethu ugesi uzobusulungile mangakalunga ngiyokwenza amaminzi ukuthi nithole konke enikufisayo ngizolontsha siqhube nayo lezi nkulumo zomama nobaba. Nangu ubhuti ubone sesivalile bazalwane uyasho ukuthi uyacela ukuthi nabantu besilisa babe ingxenye ingashayi kakhulu kubantu besifazane ukuthi bayiphathe kanjani nabo kuyafisa ukuthi batshela ukuthi benze kanjani. Ngiyabonga bafethu ngiyacela ningadinwa nakokulandelayo. Ngiyabonga isupport ngibonga uthando engilithola emphakathini wangakithi. Kusho ukuthi mawenza into kuphuma umphakathi kanjeni isuke iphila into oyiphethe. Ngiyabonga bomama bami ngiyayithoba nani bodadewethu ningadinwa sizokuhlela nje umcimbi maduzane besezwe ukuthi iziba sishona kangakanani kodwa siyabona ukuthi cha indlela iyahamba. Ngiyabonga kakhulu ngifisa nihambe ngokuphepha mase nihamba konke kuhambe kahle. Amen. Sanibona nami kungiphathe kabi noma bengele ekhaya ngathi nami ngithi ngizobona lokwenziwa khona noma ngimdala noma ngimncane sithi isiZulu omncane udlula omdala omdala udlula omdala. Lalana sesamthiyane into engiphathe kabi abantu abaningi besilisa bengihlana bendleleni ukuthi nami ngisakhona ngisozwa bathi hayi ukhulunywa ngomama bodwa thina amadoda akhulunywa ngathi kuthini sonke isikhathi ukhulunywa omama kodwa abesilisa ngakhulunywa ngabo. Abesilisa kanti benzana emhlabeni abesifazane bahlukumeza nabesilisa bahlukumeza isifazane kodwa sikubona okunye sibona abesilisa kuphela. Owesilisa uma nenkinga akakhulumi uzeyofa shone phansi ufanele ukhulume athi ayi bazongihleka kodwa ngesinye isikhathi bonke abafowethu intambana nesikole samthiyane bathe abathanda ngoba mekukhulunywa sonke isikhathi kukhulunywa ngabesifazane ngobesilisa mengihlangana nabo endleleni bathi hayi kukhulunywa ngabesifazane nomama nomakoti kodwa thina besilisa basibaya kuphi. Ingakho bethe bahamba. Siyabonga nihambe kahle bafowethu. Inkosi izinibusise indlela ikhanye phambili. Siyabonga nangoma uthi ucela nje. Siyabonga
Siyabonga usikhulisile. Usiphelele la entambanana. Esigodini saseDonda. Siyayiqhenya. Ngayi ingane ehloniphayo lena kaze ngizwele lutho. Mina ngokwambuyazi dube la ephezulu. Ngizalwa ile nkosikazi abathi ayikhulume ihluleke uMamhlongo. Ngwakwadube isibongo. Bakithi siyabonga usikhulisile lengane. Uyahlonipha. Akaze simzwele lutho lubi. Ngendlela engimjabulela ngayo. Sikhulile mntanami siyabonga. Siyabonga ma, siyabonga kakhulu bafowethu. Ningadinwa ke ngizophinde nginithinte nje maduze. Amen. Ugesi uzobe usu right.